umuntu wami sisaqala bekumnandi manje bheka bekunjani Zwana benguthando kwangempela yazi sisaqala bekumnandi cela ubheka amaphutha akho kulalela abangani bakho liphume emini liyoda kubuye ebusuku Sasha, Maku, Ma! ithi mina ngihambe emsebenzini ngephanga la. Okay. Okay, brother, ngihlala phambi kahle. Isale grand. Okay. Isithebo ngizosala sezwe. Okay, brother, ngihlala phambi kahle. Ya, ube grand la. Come in. Oh, what a surprise. How? Such? How are you, Ngoba? You're right. You're right, man. You can see, Labatina, you don't have out these doors of class. Yeah. Let's go. Okay. Right. Let's me. Yeah, why are you long? Why won't you go right? Nah, all news on Patreon are busy. I won't get it. I relax just asking you. Nah, yeah, boss. You remember we submitted something last night? Yeah, I do. Guess what? So Paga to me still already. OMG, like really? Bunja. Oh my god, nothing I happy. Alright, Shapan's with it. Omerube was. Okay. Alright, there 1 week to prepare for everything. We're staying in Pashas, Riesi, Kongo will be right. Okay, so I will tell Budwami then everything. It will be sorted. Alright, Yabona Namasin Sevenzan says into it straight as Lalisis cut, you're going to make it perfect because skirt is like spiritual. Because me doing some outfits. It's making sure team is on this thing, guys, says to allow my skirt so this is last. Okay, so I will let my brother know. Alright, so rest are now. Like now? I not like rest by. On a long selela, such an hour exact. Okay, let's pass us one shower cool. Because when you pass a shame, you yeah, I'm over serious. I'll channel say channel, but for no one skirt. I will. Alright, I say my bye. So bye. Bye. Sure. Hey, everybody, Panama, everybody, Panama, everybody, Panama, everybody, Panama.
Give us strata. Give us strata. Banali matata. Banali matata. Tiba ipulela lingwana wa strata. Atufuni saka utilega matata. Lezingane zona zithi siyangithanda. Nakizula ka strata. Nakizula ka strata. Engithi phansi phezulu wena nayi impendulo. Atufuna bani ithi funa lo. Ipulela lingwana wa strata. Atufuni saka. Yo, wasimahela kangaka muntu wami. Ufuna ukumbulela ngokuthi ngilungisile bathina abantu sebembona Smayila njengapha. Blessing, kanjani muntu wami ke Smayila? Ngicilani. Angikucili like that. Anything ngikutshela ukuthi angiphethe ngesithina. So like now I'm going to my self competition. Babe, ngesithina sokwamodeli ngathi. Maybe kodwa ngathi awukho happy. Bebe ngithabele nje. Lapha ngiyakho selective. Then now manje on the line para. Okay, congrats ke babe. But babe ngangikutshelile nje ukuthi modeling angiyithandi. So please muzi. Ufuna ngeke nje amaphupho amechabalele njalo kanjalo nje. Mana babe, yakuwabona into ama-modelers kanjani? One, awagqoki. Two, vele kuningi ngama-modelers babe. Baby kodwa ngibani wathi ama-modelers? Hayi vele babe. Babe, let's make it easy. Nxa ungayenza into yakho emistini which means awungithanda usasala uthandana wethu. Mina bengithi ngizokubona ngani ngibuye ngesikhathi esingayisini. Babe. Muzi buya sikhulume. Alright, guys. We are now getting to the questions. Okay. What is leadership? Thank you for the beautiful question. Leadership is about service with courage. It's about choosing to guide, not to control. To listen, not to speak. To rise with others as we grow. A true leader creates a space for others to grow, even when no one is watching. Thank you. Excellent. Next question.
What is integrity? Thank you for the beautiful question. Integrity builds trust. When people trust you, they follow you. Not that they have to, but they believe in you. A true leader with integrity is honest, consistently fair, and stand in difficult times. Thank you. Come on, Sasha, cut this. You just have to add confidence, but all your answers are correct. Just add confidence on what you're saying. Make sure that what you're speaking, you are sure of it. Not something that you think you are sure of. But cut this. Thank you, sir. Okay, Sasha. That's it for today. Let's meet again tomorrow. Same time, same place. And because I'm too like in your guy. Ubuya ngaphi Sasha? Hey, Dala, ngangithethe ku Miss Team, so bengikule brr. Wow, congrats, all the best mate. Thank you mngane. At least wena ngithabele yazi umuzi kafuni kuzwa ngakho konke lokho uzondile. La anti abazi abafana nxa kusiza kumodeli. Angazi ukuthi mbani wabatshela athi nxa usulimodela yabe usulilema. Ngana noma ngazi ukuthi wakutshela ngibani khona vele wahlathi phela nje akazi beba amamodeli akho yiso la yabe ungasaqoqi imagine so vele angazi ngenzeni ngasho but mina I'll go for modeling shame. I won't give up. Ngeke ulahle iphupho lakho for umfana Sasha, go for it. Yeah, I'll go for it ngane vele nawe yazi. Muzi, why uyenza kanje? Yini Sasha? My notes are all over my groups and channel. What? No ways mngane. This is cyberbullying. Kumele mbophise umuzi ngeke yenze into enje mngane. No mngane, angeke ngihambe ngiyembophise ngoba ngiyamthanda. Uyahlanya yini Sasha? Kathi wakudlisana umuzi wakho yena lo. Kathesi kwina amapicture akho naka agcwele kathesi kuma-group indawo zonke. Abantu bonke sebekwaza ngento zakho. Umuzi lo umele ebotshiswe mngane, umele ebotshwe. Uthi ukuthi nywe ngiyamthanda, umthandani umuzi umthandani. Mina, I won't give up ngempilo yami because of umuzi. Now you ruined my life. Ungavumi Sasha. Khala usukhala futhi ungakhala. Ungakhala. Why never? Why could you do this? I didn't have Sasha. Why? Ula Sasha. Ungakhala kuzaba right. Ngiyabona into zakho zokusela ezami zokusela ngenzeni karona isuo twathi 20 izipompi panje la impompi zani mina ngifana ngonidiwa hayi mana ndothi yazi into ezakala lapha ngona mani afa bantu Sasha phela wena ya twana mu that's true yes ndiyabizenzakala bona mbongweni mntwana lo jele omuhle lo muhle angangitshele mina nginganika 3 days kuphela ngiyakutshela check ubona iphuleli wena check
Sesingasabali but umuntu oje isilenda lo. Isilenda nje lesinganisi. Hayi kana masilende okwenzani? Mana ndoda anti yabona amapolo abafaka these days. Kondini lo, yakutshela mina. Kondini ta. There is point control deliver Moses. Mebha unanzeleli kahle ntwana yami check. Wena. Kodwa ayisenza ngikhipha Amayipsa ngibona ngathi usheshe imali chai 360 ozolibona yami. Yazi ukuthi nani lo ngathi ngiyambona mngani wami sengimfakela. Madoda, akukhiphe gazi. Bayasigamula umuzi. Utshela into eyi-1 ntwana yami. Yabona sesingakwenza konke abstain. Mina yami inhliziyo mfana wami. Kare simnumvusa ngithi sigeze simeche sizohlala khonapho. Ufuna simeche sizohlala khonapho siyabona ukandu yabona indawo lethuli. Lapha nalitshontsha izimpompi la kuqedakala egasi lakho. Mina ngidinga imali. Dinga imali utshontsha ndoda. Hayi samsovala phela amaphoto lapha emgwaqweni. Asansigoma wethuthi inhlanhla lamanye amawethuthi lapha ayisweet. Asimfike senhle yamsaba. Mngani wami, alright. Zwana kule photo leliyana eduze la kofinira. Yabona? Siyafika sivale lona yakwazi ukuthi umavala lapha nani. Vele yakusuze kusikhahla nje vele sathi. Sasha. Ukhalela. Amanot ang kuma-channels la kuma-group. Ngubani lo? Ende yini yena leyo kuthiwa amanotho? Angifuna ukumsatisfya but then abecela ama-notes ngisendela Ngubani yena lo? umusi. Amanotho yikuyini mina phela vele ngona ngikakuthuli. Ngiyamangala lokuthi uyakhala kona. Khuluma phela ungabe ukukhala yikuyini amanotho? Ama-notes but ikusho tonqulu. Wosindile abafana. Unqunu. Ama-private parts akho. Ngithi ngiyamchaza. Uchaza abafana ngobunqunu bakho. But Sasha. ngiyamthanda. Ukuphi umfana nalo? Angikwazi. Ithi ngisheshe ngiphuthume nje umfana lo. Ngokumfana lo sengakhula ikhaya. Hayi futhi ungamjayi. Athi uyamlwela futhi le. Hayi futhi ngiyamthanda. Uyamlwela yena umuntu etshengisa abantu ubunqunu bakho. Futhi yenza iphutha. Zwana, ngiyabuya. Futhi hayi. Ungaphambi, ngiyabuya wena sala khona apha endlini. Ngibusa ngiyesefuna. Lova. Bathi. Usim support. Aze nje umfana lo kuthiwa ngumuza umbona. Aze umfana lana nje. Uthethe ama pictures omnami enqunu yabo. Waposta kuma-group, waposta kuma-channel nje nami nje nginekhiphi. So umfana lana mawakwazi amakhona akhe ukuthi ungidise. Awunakho la wehlanye ngaposta ama-picture enqunu. Uqadile namfana la kodwa ngifana wena uthi wona wami. Uthi wona angisukuma sithe semdinga ngabe samsemdinga.
Ciao, Usha, che fai? Ciao, mi sta la panza. Baci. Sentime. Delana. Yazi yile ndaba etshisa njani. Bare mana ngiqale mbuzo. Ngani? Uyawusendela i-boyfriend yakho ama-picture kunqono vele? Uyake, why? Yo, uyake. Ngaya ngibone ama-pic kaSasha agcwele ku-WhatsApp, ama-group kuma-channel. Seems like baxabene lo muzi, hani? Umuzi ovela wathi ku-WhatsApp everywhere. Yazi labo muzi abacabangi. Yazi khathi vele wayile basendela. kare order yini? Yo, hayi mina ngeke shem. Hayutanzo sobanyika kostikazi uyatripa baby face dlala iskicha udizeti sazokhila labantwana bayatripa sazokhala ngale mitha hayashisa qimishisha hande namba iyawubiza hayutanzo sobanyika kostikazi uyatripa baby face dlala iskicha udizeti sazokhila labantwana bayatripa sazokhala ngale mitha hayashisa qimishisha hande namba iyawubiza nangu ngihlala nangu Ana wanamuzi wewe, wamuzi ana. Umfunda wena ukijima kangaka. Umfunda. Ngiyaxolisa mina ngingavumanga ukuthi yemude. Ngingavumanga ngabe sengiyazonda. Vele kuvela Zamile ukuxolisa, zamile mfana lo. Mani ukuchumayela. Ngiyaxolisa. Zwana mani nomfana wena. Khulula iskipa. Khulula mfana mani. Khulula konke lebruku. Ngiyaxolisa. Shesha. Baba khulula. Ngiyaxolisa. Bona ngizazala lapha. Bona ngizazala. Khulula konke. Khulula le anda. Khulula usuphoza njengomnawo wami uthi wayephoza njani. Ngifuna ukusama picture la. Baba khulula. Phoza njengomnawo wami usatsha uzophozisa njani. Baba ukholiswa lutho la. Phoza. Phoza njengosasha muzi. Phoza njengosasha wena. Phoza bamba lapha. Phoza njengosasha wena. Shayidunusa. Ndoda usasho wayephoze. Phoza ndoda.
ya yikho sikufunayo lokhu ya Umfana wona uyakwazi ukuthi ejebisa lapha umfana uyakwazi ukuthi ibullying yona yathi uyenza yona. ibullying wayenza Job impahla zakho. Job impahla masinya mfana ngiyakuratha la. Job impahla zakho zonke. Job. Asambe baba. Ngini. Why Muzi? Why ungenza so? Iphupho lami bese ngilibona lifezeka. Wakudlulisa konke lokho egameni lokuthi angithanda. Ngithanda kanjani ungizwisa ubuhlungu? Bengihlonipheka, ngingumuntu obukeka ekhulise kahle. Khathesi sengiyinhlekisa. Bangikhomba ngemini wena ukhululekile la khona. Eyami impilo simile. Yazi ngathi ngiyaphupha. Ingathi kulomuntu ongangivusa. Angitshela ukuthi it was just a dream. Ngivunya lwakho. Nani ngiyaphapha Ndoda, ama-picture uthathe Ani ngonyaka. futhi ama-picture. Hayi, awuthathi ngonyaka. Ngiyaphapha njengawe wena Jessica. Yo guys, Ngingathi nalisiphi la. okasasha kunzima guys. Kasaphumi phandle, sifune ezivalele endlini ekhaya. Asazothi uhamba njani guys. Yo, mina ngcono ngiyale shem. Yini manje kharasa umzimba wakho ugcwele everywhere. Isihlobo zakhe zithini kodwa? Jessica la akume kancane. Ha, sonke siyayenza amaphutha. Liphutha lelenzileyo? Iphutha. Yo, liphutha leli. Liphutha. Hayi mina ngiyabuza shem, iphutha. Na guys, ngembona ngani kungaba ngcono nxa singahamba siyembona. Dayeke sihleke kancane. Ukuthola abantu bokuxoxa la. Good idea yazi. Yasamenze siyembona. So yena zinhlekisa ne-boyfriend yakho Jessica ngokubuza ukuthi velile eminyaka emingaki. awumbuza. Bengibuza khona. Yo mina nizomthola khona ke. Suka lapha akubuza. Izolo bengimbuza khona apha ngeminyaka. Ngani kuyakuchaza Asambe siyembona kancane. Uyaphapha lo vele. Lapho sisithiya. Aniyabona sesithiya futhi khona mina vela ngikhona Sendvelo kuyakubona kungumfana kwakho lokhu yani. Budi, awumchayanga nithi. Cha, angimchayanga. Mphongo ukumthinta nje njengomfana nami. Ngimkhuza ngento ayenzileyo ukuthi i-wrong. Uthi why Budi yenze khona? Uthi yena akafuni i-girlfriend yenze izinto zemodeling njani. Ay! Silima lesiyana. Ayisilima shela. Manje Budi bathini abantu phandle? Wena. Oh, motherland, yabiza. Mama yako yavuka. Yeah, into engakuthi abstain dade wanzela. Nanti yabona karesi bakugcobisa ezinye izinto mngane wami. Hayi mfana mlayo wena kumele ukuthi ngawe uyangitshela kade but yeah, kasuzibale sathi simkhangele. Asuthini? Wena phela utshona ugqoka vele athi kusesele uziboshela isikhathi. Wena ngabe uyathi usikambele nqulu vele njengokuthi wazalwe njani. Yawazi. Mama. Yazi wena ngitshela into wa. Opictures akagcwele ifoni yami kade. Hayi, ulamanga. Sasha, apha nje Hayi. Mfana mrayo kuyini kanti?
Anti yabona lesumbalekisi lethi Umbalekisi ukuthi umbalekisi anti yabona izitela zakho utshena lo maza hlutha abantu bekasi lakhe litha yenzini. Hayi ungajiki. Kareshana singenza umuntu omuke kade singwini. Hayi vele khona kungakwenzi mntwana wami la yini ungabonyenza. Kareshana sifuna yini mfana mziyakhala la. Buka mbalo semaphuna phuna ma. Mana. Bathi mnganami wena Para ikempanzi na hii Ndio mnyama le wena. Na masisuma sozongani. Songani bese amfuna amazumu umfazi wakhe kungcono. Bathi Sasha yakuthemba. So Sasha kanithe ngokuza la sobe besendelana. So la Sasha wapost. Ubrando lo kusenga wapost. Yazi mbona ngabe sizitaba nabe siyahwiphizwa umepa. Hayi. Sana belafa ngiyachikula. Balifika mkafu. Ono So uvune kubhetha ukuthi ubukele iphupho lakho lishabalala ngenxa yama-pics akho lawa engiwabona ebhoda indawo yonke. Come on Sasha, this is art of life. So kusele only 3 days, we can still make it. We'll be waiting around if you change your mind. Uzonyithola khona. Yini muzi? Kantini lela yenzayo lo bhuti wakho. Sayenzayo lo bhuti wami. Senza ngani akwazi Sasha? Mina ngazi. Sasha ngemistake encane Sasha eyi1 engayenzayo Sasha. So ukuthi ngilinka amanuzi akho Sasha ngemistake eyi1 Sasha engisola ngayo. Selingaze lingikhiphe isibhoko lo bhuti wakho. Really? So you call it a mistake? Mana Sasha ngizoqeda Sasha. Yazi Sasha ngiyasola Sasha ngento engayenzayo baby. Ngiyasola Sasha. Wakulula Sasha ngiyacela ungixolele Sasha. Muze ngikuxolele. Ngicela uxolo Sasha. Ngiyazi kuzoba nzima sikuthi ungixolele kwathi. Angaphambanisa sithanda sana. Muze mina ngilanga ukuthanda. And bengikuthanda ngenhliziyo yami yonke but ngikhethe ukungikhola inhliziyo. Inhliziyo yami lokhu isabhawuzela wena sithanda sana. Makhumali silenda sana. Akusendile laba sithanda sana. No. Mina isikhathi nganalimela. Angekho ukubona uSmayila. Yazini. Nguye lo Sasha simaziyo. Yabona mina iqinisweni ngizosibelala sho. Intshamba awuyimbokodo ntwana yami wena number 1. Okay guys lingenzi njalo. Bangani baka Sasha ngiyacelisa ngangenzile. Ngiyazisola kakhulu. Ay, thula manje so right. As long Sasha wathi is right. Kade sifuna nje ukuthi siqhaphile. Yambo, she's glowing. Sithanda sana. Engakuphinde futhi guys ngikuphinde. Yabona mina ngizokubhukisa same time. Ukwaze kimi? Kamna benzo. Hey guys, okay, it's fine. Now I'm happy. You're cute. What's up, bitch? Yes, girl. Bye. Ngocha khona phi ama-picture kaSasha mina ke ngawabonanga phela wena. Hayi. Yabona namfana wena. Yikho khona engakufuniyo. Hlezi ngikutshetha ngifuni khonokho. Yini ususithini ngomna wami? Kodwa ndoda ngiserious ndoda la uyazibonela ndoda umna wakho ngokulichachazo kule. Hey, ngizakulimaza. Hayi, yabona into enzakalayo. Ama-picture la vele mina bengingakaboni yabo.
So into eyenzakalayo ngiconsengile kwenze Uthi yazidlalela ngawani hayi ngeke usedela amapicture omnawo wakho. Kanti awufuna ukubona sibili. Lawe kuyini? Noma ngaliswa yikuyini mina nje. Mina phela umntwana na ukhule vele ngimgeza ngoba ngina wami. Ngimgqokisa ngimtshintsha yonke into. Sengingama ngaliswa yikubona yikuyini okumahamba ngayo. Ongayenza ukuthi mangabe nokuthi ngisekutwa ngibonile. Mfana, ungapha izona sondela mina yabona kanjani? Mina mana ngisendi vele sengihamba. Life ayikho easy, life irough. Ngingatshintsha izenzo ubhekela abantwana ekhaya bayalamba wena ubhizi ngamatshwala ubakwazi wathi abakucela ngobazali wena usibona ushafu Epachani mfowethu afa phela wena ngothanda ukuzenza wena okwazi konke esikolweni wonke lamabhuku atitsha wawuthwala awungitshele kubhalweni la. That's true. Kubhalweni la la kubhalweni lapha kubhalweni jejeje ubhalwe jejeje mfana usukhuluma into zabo jejeje ngiyingono ngiyingono so na wazi ukubala ukuthi kubhale citro la citro la citro seblind sayenza lesipatalala ubona mfana mina nje ngaqala sizakudlala into ngathi kha kohle ngakho konke mfana wami konke okusemhlabeni zonke inkinga mfana wami ngcono mina wena aqala namahloni aqala namahloni manje kareza ngisakwanisa ukuhlela ngabutsha ngabu vele ngabushota ngiyaqhuqa ngiyaqhuqa utikha kutidle mfana utikha kutidle yambala lonqunu Yaphapha yazi. Angiqunu ugogo wakho wena nyawuphi. Ubuhlonipha yazi. Wena mbhali wena. Uyamazi ugogo wakhe wena. Kanezi umfana wami unika idishu wena uboleka lesihlahla. Mtshele. Swenzela la uboleka lesihlahla. Buya la. Manje lihleka lahleka futhi lihleka amaphara lawo. Sorry you guys bayila amabhuli so. Hayi alazi njani. Wena thula nomlomo wakho omhlophe lo. Thula, uthule. Sasha, Sasha. Sasha, phela uthithwa. Kuthithwe. Lokhu ngakonda ngazo zonke inkinga zakho la. Kuthithwe. Ngisagqoka. Umhlaba uyabazi ubunqunu bakho. Utsho nongifihlela kahle ukufihla. Don't tell me ukuthi wakudle ngoba. What happened, Sasha? So wagcine ekulokuzini. Sasha Sorry Sasha. Yeah. Wagcine lalilami. Abafana basezibane bona. Asimankazana kuphela nabafana eyami indaba imikanje kanani impilo yona ayukudedesisa ukuncenga kumbe ukukuswela impilo isizathu esihleka sikhala sijabula impilo isimo esiguqukayo
kusehlobo kulo ziyamkhalela kusebusika. Impilo emnandi iyabiza. Abalezi insuku bathi bafuna i-soft life, bavele babe soft behluleka ukuyithola leyo mpilo abayifunayo. Impilo ifuna uqine ukhangelane lawo, khumbula suvele wayiqala. Yisimo esiguqukayo impilo. Akuhlali kumnandi ngaso sonke isikhathi. Akulo wavuma ukuza kwamhlaba salethwa ngenkani, lokuphila kufuna inkani. Ngibuhlungu ngabehluleka ukubekezela awuthatha umphefumulo wempilo zabo. Ukuceba kwendoda kubika ububula ngempela. Indoda kayikhali ifela ngaphakathi, yini leyo? Yikho nehlula impilo le. Esibhedlela uzalwa ukhala. Uyabukhalelani uma kuthiwa indoda kayikhali? Impilo luhambo. Makube luhambo oluba isibuko abazobukela kini abaseleyo. Bonke impilo esilongeze umphefumulo sadibane nenyama. Bo. Everybody, Banaba, everybody, Banaba, everybody, Banaba, everybody, Banaba, give us strata, give us strata, give us strata, give us strata, banali matata.